Kubalulekile bathandekayo ukuthi mawumntwana kaNkulunkulu, uma nje umntwana kaNkulunkulu, kubalulekile ukuthi ufakaze ngoJesu. Haleluya. Noma ngabeke kuyalimaza noma kunjani, kodwa nje ngilokho bathandekayo, fakaza ngoJesu. Number 2, uma usaba ukufakaza, ngawutshele nomuntu useceleni kwakho. Ngakutshele umuntu kanti akufanele kube njalo. Abasebenzi nje ngiyabonga ukuthi isithembiso la uyafakaza emsebenzini. Yilokho okufunakalayo ukuthi bayezwa abezwa asindaba yakho le, kodwa udlulisa ukuthi uJesu uyinkosi, uJesu uyaphinda. Haleluya bangcwele. Hey osiyami, lokho akudala ke ngisaseswazini uMC wayeba nenkinga manje ukuthi abantu bavimba kanjani, abantu babaqala lapha bayane, akazi ukuthi uzobavimba kanjani. Labantu kunalento enaphakathi kwabo bayidlulisa lento ephakathi kwabo, badlulisa izwi likaNkulunkulu. Akubakho engathi wenzela abantu. No. Wenzela uNkulunkulu, wenzela uJesu, wenzela umoya oyingcwele. Igama lenkosi liyo ngaba
Zenzo 2 verse 42 we are 47. Verse 42 lesihloko sithi ibandla laseJerusalem. 42 baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Kepha kwaba yilobona lowo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngamapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Bonke abakholwayo babendawonye bahlanganyela izinto zonke, bathengisa nemfuyo nanempahla, babelana bonke ngayo njengokuswela kwabo. Imihla ngemihla baqinisela nganhliziyonye ethempelini, bahlephula isinkwa ekhaya, badla ukudla kwabo ngentokozo nangokumhlophe lenhliziyo, bemdumisa uNkulunkulu, bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Lana sifunda khona abathandekayo, sifunda incwadi yezenzo. Uyeke ukuthi wafika umoya oyingcwele wafikela ebandleni. Umoya kaNkulunkulu wona osidalethayo ukuthi fanele senzeni. Ukhuluma ngokwezwi likaNkulunkulu. Lana sifunda khona abathandekayo, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Leli bandla laligcwele umoya kaNkulunkulu, lalikhuthalela umoya kaNkulunkulu. Yonke into elaliyenza lalenza ngokomoya kaNkulunkulu. Kungaba isimanga ukuthi ungakholwa usindiswa kaphuma kaNkulunkulu ungamlaleli. Ucabange ukuthi kukhuluma lo muntu kanti akhulumi yena, ukhuluma ngezwi likaNkulunkulu aliletha kubantu, aliletha abazalwane ukuba balilalele balenze. Baqinisela njalo kukhona nanti badla amawasitawo angazi ukuba basebafundani, kodwa nje ngithanda ukuhlangana kwabo, ngithanda nje ukuhlangana kwabo. Kukhona elinye kuthiwa i-Apostle 12 ithanda nokuhlangana kwabo nje ukuthi kanjani-ke ebakhuluma ngami, ngithanda nje nokuhlangana nje. Lokuhlangana kwenza ukuthi umuntu azi
izinto zomndeni lokuhlangana kwenza ukuthi laba bantu babamunye baphikelele phambili. Haleluya bathandekayo. Hey, kuthiwa-ke baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni. Uma kuthiwa kunenkonzo ethile, bonke laba bantu fanele balangazelele ukuhlangana. Thina labadleli sihlangana ngokwahlukahlukana. Uma kuthiwa nje prayer session, umthandazo, fanele sikhuthalele nokuhlangana emthandazweni. Number 2, ukuze sazi izinto uNkulunkulu azikhuluma nathi. Yakwazi ukuhlangana lokho. Nasekuhlanganeni, nasekuhlephuleni isinkwa, uma-ke singenela isidlo senkosi, uthothi omunye uyahlala aphinde ahlale, kanti phela noma ngabe kunankinga yini kuwe, bhoboka enkingeni yakho, ungahlali nje, uhlale nje. Ngoba mawuhlala okusuthi ufakazela uSathane. Haleluya bantwana. Hey usiyami. Ufakazela uSathane. uJesu akathole lutho. Kanti sihlupha ngempilo yakho. Ungahlali nje. Mama ngalelilanga uJesu uzobuya. uJesu lithi iBhayibheli bonke abakholwayo bayawulizwa inkilomo khana. Bayawulizwa. Kodwa abanye ngeke balizwe noma ngabe umamukela uJesu uyinkosi nomsindisi. Lothola ukuthi abadlule njengoba ibuthe uvela uthathe yonke into ize kuyo. Haleluya bathandekayo. Abantu bacabanga ukuthi ibandla building
Yingakho uthola omunye angabi nankinga nje, angabiki, angasolutho, angenzibi. Kanti lokubika kwenza ukuthi ekwazeke, ngoba akusiyo into yethu la, akusiyo into yami la, yinto kaNkulunkulu efanele masihloniphe njalo. Hallelujah. Nasekuhlanganeni bebahlangene labazalwane, nasekuhlephuleni isinkwa, nasemkhulekweni. Umkhuleko bakithi yiwo onamandla, umkhuleko yiwo ongoba ngawo. Emkhulekweni ila kufanele siqinisele khona. Emkhulekweni ila kufanele sizibophezele khona. Emkhulekweni akukhuleka abantu abathile nje, kukhuleka bonke abazalwane, noma ngabe uhlele ekhaya lakho, noma ngabe uhleli. Uyafika ukuthi angithandaze, ngoba abangcwele bathandaza nabo. Abangcwele bayakhuleka, nabangikhuleke kulesi sikhathi. Noma ngabe usemsebenzini, malikhona lelo thuba lelo lokuthi bahlangene abazalwane, bayakhuleka, nami ngiyakhuleka. Hallelujah. Kepha kwaba yilowo nalowo muntu wehlelwa ngokwesaba, wenziwa ngabapostoli izimangaliso nezibonakaliso eziningi. Babona ukuthi labazalwane, labapostoli benza lesi zinto, base bafikela ngokwesaba. Kwaba nokuthuthumela phakathi kwabo. Kepha kwaba yilona lowo muntu wehlelwa ngokwesaba, wenziwa ngabapostoli izimangaliso eziningi. Bonke abakholwayo, bonke abakholwayo abandawonye, bahlanganyela izinto zonke. Bonke abakholwayo, ukukholwa bakithi, ukhona abantwana bakaNkulunkulu sibili, ukhona abantu abazalwane abasenyameni, bese bakhona nabantu nje phana. uNkulunkulu uyababekezelela, ababekezelele kuze kufike isikhathi lapho umuntu aba khona emhlabeni. Kodwa uNkulunkulu uyabekezelela lo muntu, ambekezelela in and out. Kwafika isikhathi sokuthi ahambe emhlabeni. Vele sizoza silethe inkomo
inkonzo uma siletha situtuza neswe kaNkulunkulu lahla leyo ndawo kodwa kasekho yena yaphumula kule ndawo kuthiwa iparadise. Uma kade kusinyayelwa wayibona impilo yakho ukuthi no, impilo yami manje isekuphela. Nami ngayibona bakithi impilo yami ukuthi isekuphela. Ingafa nje ingakalungisi noNkulunkulu. Asamukela uJesu kwaba inkosi nomsindisi wokuphila kwami. Ngamenzeli umfundisi wami. Ngamenzeli ileadership yonke. Ngamenzeli abazalwane kodwa ngangizenzela mina. Ngangizenzela mina. Namanje ngizenzela mina. Wathi ngeminyaka emibili ngabiza abazali bami ababili abangosithathu. Abatshela bathi ngiyabonga ukuthi nize la. Anizeli mina, nizela uNkulunkulu ngoba lokho engizokhuluma isogoma. Okwesibili ngaselithi ngiyacela, awungiyacela bomama ningamfaki ezintweni zenu njengokhonza amadlozi, njengokhonza amadlozi nokunye nokunye. Nathi imali yami uma uNkulunkulu ayangibusisa ngayo ngeke ilekelele. Uma umuntu asematiwe usha khulumile kakhulu ngoba ivangeli likaKristu Jesu fanele likade kuwe. Asemsuka lapho ngathi ngiyacela ingamfaki ezintweni zenu ngoba nemali yami ngeke isebenze lapho. Kodwa umuntu mayishonile ngizama konke amandla ukuthi anginafihlwa kahle. Uma ingasekho asikho isidingo esami lapho. Haleluya bangcwele. Bonke abakholwayo babendawonye bahlanganyela izinto zonke. Akekho umuntu wayeza lohlukile. Bathengisa nemfuyo nanempahla, babela bonke ngayo njengokuswela kwabo. Bebazi ukuthi kunesidingo. Bathengisa ngakho konke abebanakho. Hallelujah. Imihla
nanhliziyonye ethempelini. Imihla ngemihla baqinisela nanhliziyonye ethempelini. Akekho umuntu weza nokuhlukile. Akekho umuntu weza nokwakhe. Kodwa bonke ababahlanganela ethempelini kwafaze behlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumnene benhliziyo. Haleluya bathandekayo. Mihla nemihla baqinisela nanhliziyonye ethempelini. Bahlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Haleluya. Hey. Umoya wami ukweli ntokozo ngokwenzeka empilweni yami. Ngisaphila Haleluya bathandekayo. Senyadinga bathandekayo. Dumisa uNkulunkulu bathandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela abangeni imihla nemihla abasindiswayo. Dumisa uNkulunkulu bathandeka kubantu. Dumisa uNkulunkulu. Dumisa uNkulunkulu. Bebemdumisa uNkulunkulu ethempelini. Haleluya. uNkulunkulu ufanele simdumise. Simkhonze ngokumdumisa. Haleluya. Zocela bathandekayo simeni ngenyawo. Umdumise njalo.